Sanibonani wengane zakwethu uGodole lo okankomgodolo umfana into ephethe wonke amalenke akhona ke la eSouth Africa kanti ke nangakini yimo ophethe awuna chance awuna plan wengane zakwethu sekuyisikhathi ke manje sokuthi driver be-announce noma bekhulume ngeqembu abazolivotela this coming election njengoba sizosukuma sonke ngobuningi driver onke amalenke eSouth Africa ngomhla ka3 nomhla ka4 siyobhalisela ukuvota sizimisele ukuyovotela iqembu elizokwazi ukuthi udriver uyini udriver benelungelo uqedwe indaba yama permit imboni yamatekisi ithathwe njengesemthethweni njengawo wonke amankampani akhona eSouth Africa. It's our time now. Njengoba sekusukume thina usukuma bokugcina ke manje leli iqembu esolivotela ilona elizosifaka enkululekweni driver bekhululeke. Nasike sinye isicelo sami ma security ngicela nisondele la nitshelana ngani zakwethu senihlupheke kwenela manje nina nifana nathi nse senihlupheke kwenela akekho umuntu oxhashazwa njenge security no driver xhashaza into ongakazi uyibone security lisebenza awinqwaba kodwa ngapha liholelwa amakinati umsebenzi elwenza ngaleso sikhathi awubalekile ningabona security ngendlela ama security asebenza ngempela hayi indaba yokudlala kodwa ngendlela ahola ngakhona angisho ukuthi kuleli iqembu esiyakilo njengo driver nizoholelwa ini kodwa angeke kuze kufane naleli iqembu leANC elinichaphazayo akekho umuntu onikhulumelayo nifana nje no driver akekho umuntu onikhulumelayo anikhulunyelwa umuntu ngani zakwethu join us so that we can beat them. Yebo samnandi isilungu emadoda sengifisa nokuma ku podium ngithi ukulokhu address abantu ngani zakwethu it's our time now ukuthi shintshe